uyozala abantwana ababili kuyoba amaNazaretha. Lo wokuqala ozalwa umkhubela kaSigasa uyozala inkosi yesithathu. Uthi lona wesibili kaMagadeni kaNgwenya uyozala inkosi yesibili. Uthe insukwini zokuhamba kwakho Macingwane uShembe khuluma entabazwe, ngoba thina uNkulunkulu esimazi uShembe nalona wayekhuluma kubabamkhulu kwakuShembe wayesafuna indawo azohlala kuyo ukuze abantu bembone, ngoba sasingeke sikwazi thina ukukhonza uNkulunkulu okhuluma ngezwi engabonakali. Thina amaZulu silikhuni asikholwa kalula ngento engabonakali. Yingakho sifuna ukuyibona lento iphambi kwethu. Yingakho nabantu mabefika Macingwane kubaba bakholelwe ngathi ngaba nento ababuya nayo. Wazi wagcina nobabamkhulu esebenzisa amafutha enkomo ukuthi aphilise ngawo abantu. Hayi ukuthi amafutha aphilisayo uMacingwane kuShembe. uShembe izwi eliphilisayo. Kodwa manje ngenxa ukuthi thina sinenkolelo ukuthi mawuye kuShembe ngathi ngathola noma owesitaptap azothi angikudle noma ngugcobe lapha kubhlungu khona. uVaselina wenzi lutho, ngifuna ukuqinisekisa lokho. Izwi likaShembe eliphilisayo elithi inkosi kubusise. Yebo, uma engashongo ungawuthenga uVaselina uhambe uyidlele kodwa ungasebenzi. Ngifisa ukuthi ke Macingwane kwathi uma lelizwi likhuluma kubabamkhulu lithi lamakhosikazi amabili uNkulunkulu wakhethile azomzalela abantwana aboba amaNazaretha, yayisimnika amagama abo ngoba amagama sezulwini ngeke siwabiza, ayazi amaNazaretha. Futhi nomhlaba uyazi ukuthi sikhuluma ngoShembe. Ithi ke insukwini zokuhamba kwakho kuyovela ilanga. Uthi ilanga liyokhanya kakhulu, liyoletha inkazimulo emhlabeni yakho. Uthi kodwa kuyohamba kuhambe ilanga liyogana lizale isizwe esikhulu sakaShembe. Kodwa lesizwe sakaShembe liyozala, ithi liyozala isizwe esinonya okuyothi inkosi yesithathu ikhishwe emzini wasePhakameni kuyochitheka igazi. Lento yayikhulunywa ingilosi kubabamkhulu esentabazwe engakafiki la. Lento eyenzeka enyangeni yeSulu. Ithi ke lengilosi kodwa emva kwelanga kuyovela inyanga yeSulu eyophakama ikhanye phakathi kweyidalwa zomkhathi nasezinkanyezini. Ithi udumo lakho ke Shembe liyoqhamuka enyangeni yeSulu. Nangampela inyanga yeZulu yaphuma ePhakameni. Ithi ingilosi ungisize uma kwenzeka esephuma kunabantu ayophuma nabo bemlandele beye kulomuzi omusha ayobeyowakha. Bese bengisize bonke abantu abayophuma nenyanga nenkosi yesithathu emzini wasePhakameni. Mabefika kulomuzi omusha oyokwakhiwa inyanga yeZulu, bonke abofike bebhajadisa ukuze ingilosi yakulowo muzi bemukele. Uma bengabhajadiswanga kuyohamba kuhambe bekhumbule ePhakameni bese beyahlubuka. Uma ukuthi kuumuntu oyibukayo izinto nonakayo, abantu abaningi abahlubuka ebuhleni, abantu abasuka ePhakameni. Akuhlubuka abantu abaphendukile, baphendukela ebuhleni. Kuhlubuka abantu ababesekuPhakameni nabayinzalo yalabo ababesekuPhakameni. Isizathu yini? Laba abantu abasekuPhakameni bafika bangabhajadisi kunalokho bona bafuna ukubhabhadisa abafikayo.